into eqala nafuna ukubheka la khona Illuminati. Most of the time indawo yakhona yinhle kakhulu. Mini senten. Yeah, yinhle kakhulu. Sign yokuqala leyo. Yeah, and number 2 uzobheka even nama light akhona. Ama light akhona akhandoke ngenye indlela. Even nawubuka nje la ngaphakathi. Funeka ubheke ukuthi la kuna something and ake ngizelana uma uza ebandleni la ngikhonza khona. We have the right ukuthi ungabheka noma ngayini. Have the right ukuthi ungacela ukuthi ngicela ungena ngapha. Akukho ayikho into efihliwe. Bayazi ke nabazana ngikhonza lapha. Akukho la kufihle ungena yonke indawo. Yabo nje bangila manje. Echurch kuvuliwe. Wonke umuntu busy kahlindwa, wonke umuntu kukaphithizelo laphiyana. So akukho la kufihleka khona. Even emzini wami ungangena uzungena ngaphasi kwestove. Ayikho into efihliwe. Yonke into ibekeke kahle. Yeah.